ngiphinde ngilungise indaba yalabantu laba ngoba ngiyabona ukuthi uxolo oluningi la. Ngiyaxolisa ngibona umaskandi bexolisa lapha. Ziyaxolisa iy'nsizwa uyabona. Lento yokuxolisa abafowethu ufuna ungitshela ukuxolisa kuhle. Ukuxolisa kusuke kusho ukuthi umuntu uyaphila. Yizinto engishoyo. Kodwa iyodwa into engizoniyala ngayo. Lento yokuxolisa, ungaxolisi kumuntu okusukelile. So lento isho ukuthi-ke impilo, phila impilo eyiqiniso, ungaphila impilo yamanga. Mina mfowethu mangicasukile ngicasukile, angi-act mina. Mangihleka ngiyahleka. Mangikhala ngiyakhala, yabo. Mina ngiwumuntu o-original. Abantu bayangazi mina ngikhala. Zehle inyembezi. Yabo. Kusuke kuwusizi lolo olungithinta enhlizweni nonembeza, yabo. Makufanele ngibe yimpi, kunengilozi yami yempi efika ingimbathe, efika ingitshela ukuthi ngiyangena la. Futhi ngiyedlula la. Noma ngadibana nenyawo noma ngadibana nani. Ngeke ngenzele ukuthi ngiyadlula la, yabo. So lento yokuxolisa abafana bakithi ngifuna ukusho nje la kumaskandi. Ni right manixolisa nenza into enhle. Kodwa iqapheleni lento ukuthi manixolisa ni wrong ngani. Yabo into engishoyo. Yabo uxolisela ini wenzeni. Yabo. Imfezi emnyama nje bexolisa nje yahamba yalapha kumbuso wamaciko. Iyoyincengela. Uyayizwa engishoyo. Kwakuyincengela lokho. Yaze yafika khuluma ngondabuzekwayo lapha. Ngiyakwazi konke lokho uyabona. Yathi ondabuzekwayo umuntu oyinkinga umjikijelo. Uyayizwa engishoyo. Umuntu oyinkinga ondabuzekwayo umjikijelo. Ekubeni ama-hit ondabuzekwayo ayikhishwa yimina isikhathi esiningi. Uyayizwa engishoyo. Iyayincengela ngi-understand mfowethu uyabona. Imfezi le kuthi iyaxolisa namhlanje ifaka negama lami lokuxolisa kwayo. Uyabo. Kwayo ondabuzekwayo labo kwayona eyilwa nayo. Uyayizwa into engishoyo. Akunendaba nalokho kumfezi-ke umfana nje onomoya omuhle Nkosi yami nje oyilungele uyabo. Sala nje senkosi. Benoshilisi. So kuleli lokuxolisa yahamba imfezi yahamba yoyincengela. Bathe besuka lapho benza ingoma kazwelonke bengayibizi imfezi. Bathe bengayibizi imfezi. Kwasho ukuthi mina laba bantu ngoba ngifuna ukutshela iqiniso mina nginawo amanga ngakhuluma. Umbuso wamasimba yimi engangihlela leyo nto leyo. Ngathatha leli saka lelo balenyanga le. Ati sponsored by Mabalengo. Athi amasimba fanele sothathe sathwese Mabalengo. Yima umnikazi umbuso wamasimba kwakuyimina. Ngangidlala igame ngoba ngangithi bangidlalisa igame laba bantu. Ngidlala igame ngithi igame ngoba laba bantu laba ngifuna ukutshela mabeqala into yabavele beqale bethi bona badlala igame. Kuthi igame. Ngingakho igame kade ngintshela ngithi lento yene game uphumani kuyona kuseyo akuyona igame le. Sekuwumona nokuthakathi nenzondo yeyiqiniso yabo. Niyayazi igame. Mawuthi mina ngidlalisa igame kulula ukudlala igame. Igame ngayidlala ngisho ngivuka ebusuku ngo-12 noma ngo-1 yabo. Kuthiwa kudlalwa igame. Uma labantu laba sengishaya iqakala sekuthiwa hayi akuseyona igame. Kuthiwa kahloniphi. Kuthiwa kahloniphi isikhova sihloniphi. Abahleli bemicimbi siyabathuka. Ungena kanjani ubaba omdala? Angithi wena mawuthi uhlela umcimbi ubaba omdala. Ungena kanjani egroundini uzodlala ibhola? Sefana manje manguba uthinteka ngekhokho bese ngithi soli baba. Ufunani egroundini umdala? Ufunani mawumdala mawuthi wena uhlela umcimbi wena uyiputsumani. Ufuna yabo. Ufuna ngiqhela phela musa phuma lapha elokhuzeni musa ukungena la. Musa ukusuka umhlelo womcimbi uzogamanxa la. Ebese mina manje ukuthi ngushange isilayiteke. Uhuzula inqulu yabo bese wena uyakhala uthi lo mfana kahloniphi angihloni ufunani egroundini umdala uhlela umcimbi ugamanxelane kumaskandi ufuna uzomosha ja. So azingitshela ukuthi imfezi yabo nabantu engangibafaka lapha zabatshela ukuthi futhi imfezi naye yabona ngitanza umcimbi negama la kunekhanda layo yesiwuposta yabo into engisho hayi ukuthi yahlohla umuntu iposta la kwakukhona wonke umuntu ngoba mina mase ngenza izinto zami engizenzayo ngizenza nje umkunzi yabo bese ngizenza nje yabo. Baningi abantu abakuyipost no Ali wayefront lapha umuntu wayezicishe eshalaze engathi usemuva yimina ngoba ngishalaza wabuyecela kanje kodwa nje Ali bonke no DSD babobuso bepost yabo babe ngaposta nabo bethi nansi bethi na umcimbi siqashiwe asingi sponsored by Mabalengo. Yasuka lapho ubhalule ungizwe lasho laphuma ngalo lasho la kuMabalengo lasho la kuMabalengo. UMabalengwe impizi nje sesiyithwesa lamasimba ukuthi awaqondane nayo yabo igame kodwa
yabo, ngoba la futhi kuyabasebenzela ubona kuyamphakamise uma babalenge lokho yabo. So-ke kwakuyigame leyo umbuso wamasimba umnikazi waleyo nto leyo yimina, yimi lo futhi angisoli ngalokho ngoba kuthiwa nje kudlalwa ini igame. Akukwazi ukuthi igame-ke mase behlula abantu bese bethi akahloniphi, akayibandakanyi nawe, akazwani nobumbano, uzenza isiqhwaga, unjani. Njengoba kade ngiya lapha ebholeni izolo, bengilungisa leyo nto leyo ukuthi hayi mina ngumbhemu nje, akunankinga yabo. Ayikho futhi umuntu enginenkinga naye ngoba akekho umuntu engikholelwa ukuthi sezingeni lami.